Engakusho nje ukuthi uma umzali ekude nengane kuyaye kube nomthelo omubi kangangokuba akwazi ukuthi ingane ayilawule ngendlela afuna ukuyilawula ngayo. Uzothola ukuthi ke mhlambe ngisho ubeka umyalo bese ingane weqa ngaphezulu, uyabona, ngoba iyazi ukuthi umzali ukude. Ngisekutheni ke la ekhanda lami ila ngithatha khona izinqumo ngami, ngisebenzisa ikhanda lami uthatha izinqumo ngami, yebo. So izitho zomzimba zami lezi eyila ngaphezulu isingehla sami la ngikwazi khona ukuthi ngithatha izinqumo isheshe izwakale khona ngenxa yobufishane bedistance. Kuyaye kuhambe kahle konke, uyabona, nakho angigxazi namafinyila, inhliziyo isashaya kahle ngoba ingehla, nakho namehla ayabona nje yonke into, yabona. Bese kungiphunyuka ke lapha ngezansi ngiyabona ukuthi nginamaphushana engwenzayo ngesingezansi, kodwa bese ngibona ukuthi ushuthi distance sekukude lapha nakuyesigejana ku network lapha ukuthi wena ungakwenzi ukuthi njalo wena, yabona. Gcine kwenzeka ngendlela kwenzeka ngakhona lapha ezansi, uyabona. So kunamaphutha engiwenzayo engeke ngisho ukuthi cha impela ngiyagqaja ngawo, kodwa ke bese ngiyithethela ngokuthi vele angikwazi ukuthi ngilawule kakhulu isingezansi, sesikude kakhulu nalapha eoffice, head office la ngithatha khona izinqumo, uyabona. So noma ubani obona kunamaphushana engiwenze ngesingezansi angijaji kakhulu. Kwesinye isikhathi ngisuke kungazi, ngibona sekwenzeka, ngisuke ngaplananga, ngibona sekwenzeka. Umuntu nje okwenye iprovince, shuthi nje abantu ababili, mina ngile kwenye iprovince kanti la muntu ukwenye iprovince manje ubuye ayithathele izinqumo ngendlela ayithathela ngayo, uyabona. So makunjalo ingakho nje ngilanga ngiplan impela ukuthi ke impela ke namhlanje ngifuna ukuthi ngenze ukuthi ngitshe ethi sindawonye naye lo ngezansi ukuthi sizakwenza ukuthi athi nachu namhlanje, uyabona. Kuhlekwe mina ke ngazathi imina mhlawumbe ohlulwa kumlawula kanti idistance ukuthi usezansi mina ngiphezulu. So ningithethelele lokho ningangijaji kakhulu.